Sikubingelele sikwamukele indaba zehora lokuqala emini sibingelele nakuwo osibuko ohlelweni lethu olusha lezokusakaza iDTT lezi ndaba nizethulelwa usakhiwo ngokwasokhela nazi ezinohlonze emini nje. The panel found that there was no evidence to support the claim that the ship transported weapons from South Africa destined for Russia. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa uthi abukho nhlobo obufakazi obuveza ukuthi iNingizimu Afrika yathengisela izwe laseRussia izikhali zempi. Lokhu kuvele ngemva kophenyo lwensolo ezenziwa inxusa laseMelika kuleli. The applicant has everything to lose, particularly on the strength of the state's case. Inkantolo yemantshi yaseBloemfontein yaqhubeka nokulalela izethulo esiceleni seBail sikaDokotela uNandipha Magudumana. Magudumana usolwa ngokusiza uThabo Bester etulweni lokweqejele enyakenye. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa umemezele ukuthi abukho nhlobo ubufakazi obuhlonza ukuthi iNingizimu Afrika yathengisela izwe laseRussia izikhali zempi. Enkulumeni yakhe yayizolo kusihlwa ebhekiswe esizweni, umengameli uthe umkhumbi waseRussia owabonakala echwebeni laseSimonstown eKapa ngonyaka owedlule wawulethe izikhali ezathengwa iNingizimu Afrika ngo-2018. Are confident that weapons were loaded onto that vessel, and I would bet my life on the accuracy of that assertion. Yiyona lena inkulumo yenxusa laseMelika uRuben Brickett eyasusa omkhulu umsindo. Uhulumeni waseNingizimu Afrika wabe esisungula isigungu esiyimele ngenhloso ukuthi sithole iqiniso ngokuthi ngampela elakuleli lathengisela yini iRussia izikhali zempi njengoba lisempini nelase-Ukraine. Umengameli Ramaphosa uthi uphenyo lwenziwe luthole ukuthi abukho ubufakazi obuhambisana nalokho. The panel found that there was no evidence to support the claim that the ship transported weapons from South Africa destined for Russia. The panel established that the ship docked at Simonstown to deliver equipment that had been ordered for the South African National Defence Force in 2018 by AMSCO. Wengezengela ukuthi elakuleli linemithetho yalo ecace bha ngokuhwebelana ngezikhali zempi. All permits had been obtained for the importation of the equipment that were delivered by the ship. No permit was issued for the export of arms, and no arms were exported. Lezi insolo zokuthengisela elaseRussia ngezikhali zempi zaphoqa ukuthi umengameli wezwe athumele ithimba laseNingizimu Afrika emazweni aqavile elihwebana nawo ezifundini ezinomnotho namandla ngenhloso yokuzama ukuphebeza amahlebezi. Kusenjalo ukuhlengahlengwa kabusha kwenhlangano yezizwe kuhlanganiswa nomkhandlu wezokuphepha ukwandiswa kwamazwe aku-BRICS kanye nokusungulwa komkhandlu wentsha i-BRICS Youth Council ngezinye zezinto eziphume engqungqutheni ye-15 ye-BRICS eyayibanjelwe kuleli. Lokhu kushiwo umengameli uCyril Ramaphosa ngesikhathi ethula inkulumo abekade ibhekise esizweni. Umengameli ke uRamaphosa utshele isizwe ezinye zezinto ezadingidwa engqungqutheleni. The summit said that there should be greater representation of developing economy countries in the United Nations Security Council's membership. This is so that countries from Africa, Asia and Latin America, including Brazil, India and South Africa, can play a greater role in international affairs. Kwaphinde kwashayelwa ihlombeke kwandiswa kwamazwe azoba ngaphansi ku-BRICS afana ne-Argentina, Egypt, Ethiopia, Iran, South Arabia kanye ne-United Arab Emirates nelakuleli ke kulindelwe ukuthi lihlomule kulamazwe. Leaders agreed that the value of BRICS extends beyond the interests of the current members. They agreed that BRICS could be more effective and have a greater impact by building partnerships with other countries that share its aspirations and perspectives. Umengameli ke uRamaphosa uphethe ngelithi konke okuphumile kuzothuthukisa elakuleli.
Kuyaqhubeka ukulalelwa kwesicelo sebheyili sikaDokotela uNandipha Magudumana enkantolo eMantshi yaseBloemfontein. Kanti ummeli kaDokotela uNandipha Magudumana usetshela inkantolo ephakeme yaseBloemfontein ukuthi umbuso awukazange ukuveza ubufakazi obukhombisa ukushayisana nencwadi efungelwe yakhe yena Magudumana. Namhlanje uMagudumana umelwe ngomachini Motlowu notshele inkantolo ukuthi umbuso kufanele uveze ubufakazi obuqanda ikhanda bokuthi ngempela uMagudumana unezinhloso zokuliflathela leli uma engase anikwe ibheyili. To this end, the applicant has not adduced such evidence, neither did the state in its opposition of bail adduce evidence to the effect that the applicant has some interest outside the borders of the Republic of South Africa. Umachini ubesethinta nodaba lwenani lezimpahla zikaMagudumana nathi ke kuningi ongamlahlekela uma engase azame ukubaleka. The applicant has everything to lose, particularly on the strength of the state's case. Uqhube wathi uMagudumana kanawo amacala sake waboshelwa wona phambilini futhi ke nokuboshwa kwakhe Tanzania kwangekho emthethweni. Ngesonto ledlule uMagudumana wahambisa izethulo zokuthi abashushisi bayawanonga lamacala kanti manje uMotlowu uthi umbuso kufanele uveze ubufakazi obuphathekayo. The court must determine factually whether the grounds listed in those sections or provisions are present. If they are not present, if they have not been established, then the applicant must be released on bail. That's the end of the debate. Leli cala liyaqhubeka. Umbuso ubize ofakazi ababili abasha namhlanje ecaleni lokubulawa kaSenzo Meyiwa enkantolo ephakeme ehlele ePitoli. Owokuqala uPeter Smart osebenzela inkampani ethutha imali. Lo fakazi ulandise ngesibhamu esaduka ngesikhathi kuduna imoto ngo-2013 okukholakala ukuthi satholakala kumsola wesithathu. Lesibhamu yiso umbuso sethule njengesadutshulwa esempeleni sadubula Meyiwa. Omunye umelaphi wendabuko uRobert Zwane olandise kabanzi ngabantu abafika kuye bezofuna ukuhlanjululwa. Kukholakala ukuthi ngabanye babasola babandanyeka ke ekubulaweni kaMeyiwa. Usmart uqinisekisile ukuthi ubufakazi obuqoshiwe benkampani ayisebenzelayo bukhomba ukuthi isibhamu esethulwe phambi kwenkantolo njengesikhalo kwasoxoxwa ngaso uSenzo Meyiwa sebiwa esigamekweni sokudunwa kwemoto ethola imali ngo-2013. Njengoba sesisho-ke ukuthi lesi sibhamu ke isibhamu esantshontsheka ngalaphana la kwakubamba inkunzi yemoto yemali. Baba isibhamu esantshontseka ngo-2013. Umbuso ube usubiza omunye ufakazi uRobert Zwane ongumelaphi wendabuko. Uthi-ke kwafika kuye umuntu ambiza ngosibiya owabe ezofuna umuntu wenhlanhla ukuze athole umsebenzi. Esebuya-ke isibili bakhala ngokuthi lapho wababeyofuna khona amatoho kulimale umuntu, ngakho-ke badinga ukuhlanjululwa ukususa amathunzi amnyama. Uthi naye lapho kade beyobheka khona umsebenzi sekulimele umuntu uyakwazi ukuthi thina siyageza amakade eshonile epheleleni. Mina-ke ngikhipha lento yokugeza ukuthi umuntu uma edibane nethunzi elimnyama uyahlanjululwa. Emva kwalokho kwagasela amaphoyisa emzini wakhe amazisa ngokuphatheka kwegama lakhe malungana nabathile abasanda kuboshwa. Masifika lamaphoyisa afika njengabantu abazenza njengabantu abazohlola. Kula ngizwe khona ukuthi kunodaba ofuna ngizolikhuluma kunabafana bababophile manje bakhuluma ngegama labo. Inkantolo ibe isiguqa ngesikhathi sesidlo sasemini kungakacaci ukuthi imuphi umsolwa kwabahlanu owafika kuZwane ezocela ukugezwa nokuthi konke lokhu kuyamene kanjani nesehlakalo sokubulawa kaSenzo Meyiwa. Zingcwatshiwe izisulu eziyisikhombisa kulezi ezashona emlilweni owaqhubuka esakhiweni esisenkabeni edolobha iGoli. Imindeni esisulu ichithele impelasonto izama ukuhlonza idumbe emakhazeni aseDeepkloof.
Umlilo oqubuke kulesi sakhiwo usuchazwe njengomlilo oyingozi kakhulu ezikhathini zakamuva njengoba udlule nabantu abangamashumi-7 waphinde futhi walimaza inqwaba yabantu. Lo mlilo ongqongqise abanye kwazi kwabanzima ukuba imindeni yabo ikwazi kubabona ukuthi yibona emakhazeni. We came from 2 borders, my sister, 2 of them, and then after that they find that one of our sisters, they say that there's other people from Zimbabwe, they come to identify that body. Ngomgqibelo okufihlwe isisulu sokuqala uLeika Banda obeneminyaka engama-25. Umndeni wakhe ulahlekelwe abantu ababili kulesi sibhicongo kodwa usathole isidumbu soyedwa okwamanje. I think we forget that we are dealing with human beings, and so it's important for us as activists, as leaders, as organizations to remain committed to that goal of humanitarianism and ensuring that we put people's lives first before anything else. Izolo ntambama abesifazane abane nabesilisa abathathu abadabuka eMalawi babanjelwe inkonzo yabo yokuphelezelwa ngokosiko lwamaSulumane. I also want to express our sincere gratitude to the President and the government for all the assistance that has been rendered to the victims. Yize lemndeni yona ikwazile ukuthola abathandiweyo bayo, iningi lemndeni isahluleka ukuhlonza izidumbu zezihlobo zayo ngenxa yendlela ezishengayo. Mbukeli sathi iqhuyetolo kanti masibuya sokuphathela udaba oluthi Malema explained it that he would use it to include the current government as failing matters and that they too would fall into this category. He does elsewhere say unequivocally that when he says Boer, he means a white person. Inhlangano ya-Free Forum inikele enkantolo yokwedlulisa amacala ukuyophikisana nesinqumo senkantolo ezokulingana sanyakenye sathi ukucula kweculo elithi Kill the Boer, Kill the Farmer akunayo inhloso yenzondo. Sikubingelele sikwamukele mbukelo mangabe usanda ngena odabeni oluhambe phambili besibike ukuthi uMengameli wezwe uCyril Ramaphosa uthi abukho nhlobo ubufakazi bokuthi iNingizimu Afrika yathengisela izwe laseRussia izikhali zempi lokhu ekuvele ngemva kophenyo lwalezi nsolo ezenziwa enxusa laseMelika kuleli. Mbukela sikukhumbuza ukuthi lezi ndaba zikhona na ku YouTube ngena kuyona uzicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzozithola. Inhlangano elwela amalungelo abantu iAfri Forum isilibeke ezithebeni zenkantolo yokudlulisa amacala udaba lwesiqubulo se-EFF esithi Kill the Boer. Lenhlangano lelo amalungelo abantu ithi kwaba yiphutha ukunquma kwenkantolo ezokulingana ukuthi isiqubulo somholo we-EFF uJulius Malema kanye nelungu laleli qembu uMbuyisendlozi esithi Kill the Boer asigqugquzela udlame. The court is asked to do a very radical thing. It is asked then to hold that an agreement to go to mediation, which our learned friend accepts the proposition that it clearly we know it didn't work, that what the parties must go back to mediation, that the non-parties must either go to mediation or just fall outside this process. What happens to the appeal? Isicelo se-Afri Forum sachithwa inkantolo yezokulingana enyakenye. Lokhu kwenzeke emva kokuthi lenhlangano ehluleke ukukhombisa ukuthi i-EFF iyephula kanjani imbandela yomthetho wezokulingana ngalesi siqubulo sayo. There will be some who are particularly versed in the political history, etc., who will understand and hear these words this way. There will be some who have a more projected, shall we say, view of the songs, rather as Mr. Malema explained it, that he would use it to include the current government as failing matters and that they too would fall into this category. He does elsewhere say unequivocally that when he says Boer, he means a white person.
Lenhlangano ithi ayisikhombisa amahlandi EFF icula leli icule eliqhuguzela udlame kanti uMalema noNdlozi ababandakanyeka kakhulu kulesi siqubulo. Umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa uthi abantu baseNingizimu Afrika bangofakazi ukuthi ukhongolose uyiguqulile impilo yabo. Uthi khona abafafaza amanga ukuthi ANC ihlulekile ukwenza lokhu. I-ANC ibala ngezinto ethi sizenzele abantu bakuleli. Ithi sifinyelele yazi yadlula esibophezelweni sayo sika 1.2 trillion wamarandi sokheha abatshali mali abasha nokusimamisa umnotho waseNingizimu Afrika. Leli qembu liphinde lazishaya isifuba ngokholela abantu abayizigidi ezingama28 isibonelelo sikahulumeni. Many people keep spreading this false narrative that the ANC has done nothing. Our people know what the ANC has done. They are the ones who have seen the work of the ANC. uRamaphosa uthi ukubheduka kwe-COVID-19 idubedube zangontulikazi kanye nezikhukhula ezenzeka KwaZulu-Natal ezinye zezingqinamba eziphazamise inhlelo zahulumeni zokwakha amathuba emisebenzi. The world experienced one of the most devastating periods in history. COVID-19 descended on us. We also lost 100,000 people and lost 2 million jobs in a space of just 15 to 18 months. Lolu hlelo lomqulu wezethembiso ze-ANC zokhetho luzodluliselwa ezifundazweni ezehlukene kulenyanga kaMandulo. Isikhulu sophiko lwama-Hawks Lieutenant General Godfrey Libiya kanye nozakwabo babambe isithangami nabezindaba ngenhloso yokuncoma umsebenzi omuhle walolu phiko esigamini sokuqala salonyaka. Oyinhloko yophiko lwama-Hawks uthi umsebenzi omuhle uyabonakala ngemuva kokuboshwa kwabasolwa abaningi ngamacala ahlanganisa ukukhwabanisa inkohlakalo kanye nokunye. As the DPCI, we would like to present to the public that our members are hard at work in dealing with the national priority offences, which led to the arrest of at least 611 suspects that were successfully secured before the various courts across the country. Uthi kubona bonke abasola babhekene namacala basuke besebenzisana ekucijeni itulo lenkohlakalo muva nje kuboshwe abasola bahlobene nenkohlakalo yamathendi COVID-19. At the end of June 2023, 190 suspects were secured before the various courts with regard to COVID-19 related criminal cases. Uphiko lwama-Hawks liyaqhubeka nokuphenya amanye amacala. Kwedlule emhlabeni abantu abayisithupha kulandela ingozi eyenzeke ku-503 ohlanganisa eMahikeng neLichtenburg eNorthwest izolo ntambama. Lokhu ke kulandela ukuthi itekisi ebivela ngasohlangothini laseMahikeng lishayisane neveni ebizama ukudlula enye imoto. Okomanje bayishumi-3 abantu abalimele abaphuthunyiswe ezibhedlela ezahlukene Northwest kwathi ke abayisithupha abashona ujuqu endaweni yesigameko. Umnyango wezokuthutha kulesifundazwe usunxusa abashayeli beimoto ukuthi bengadlulana endaweni engafanele emgwaqeni futhi bengashintsheli emzileni wezimo eziphuthumayo. Uphenyo ngalengozi liyaqhubeka. Umasipala wesifunda saseKing Cetshwayo ogwini olusenyakatho yeKwaZulu-Natal usungule uphenyo malungana nensolo zokuphazanyiswa ngamabomu kwenqalazinda yokuphakela ngamanzi kanye noyokuthutha indle. Viki iziphathimandla zihlangane nomphakathi embizweni ukuzochaza ukuthi amanzi asebuyele esimoyeni futhi aphephile ukuthi angasetshenziswa. Umasipala wesifunda wavula amacala emaphoyiseni kodwa usubuye wathatha isinqumo sokuthi kube nophenyo oluzimele. Asikaze sithole i-outcome yophenyo lamaphoyisa. Ingakho sesinqumo ukuthi nathi asiyiqashele thina ke manje ke abantu abazokwazi ukuthi basiphenye ngabe kwenzakalani. Umbali Masuku waku Ward 12
uthi inkinga yamanzi eShowe kudala yaba khona. Kodwa lenkinga esinayo ukuphuza amanzi angcolile la ewa 12 ayiqali namhlanje noma ayiqali after sekwenzeke lento ekade yenzekile. Seyaqala kudala uma ephuma empompini amanzi aphuma brown. Kusho ukuthi aze walinde kufanele azike uma kusho ukuthi bese eqhamuka esebamhlophe uma esezikile. Umkhandlu uthi izikhalo zokuthi amanzi angcolile basola ukuguga kwengqalasizinda nabathi bazokusukumela lokhu. Londi Khadebe, SABC News, eShowe. Umnyango wezemfundo e-Eastern Cape ugxeke kakhulu ukushiswa kwesikole samabanga aphezulu iCohana neSecondary. Abafundi bashise lesikole ngesonto ledlule ngenxa yokungabibikho kwaso esimene esigculisayo. Bangapha kwamakhulu amahlanu abafundi abafunda kwesisikolo. Ngolwesine abafundi sintsapho batsixelwa ngapha kwamasango esikolo sachiswa. Abafundi bebanga leshumi bakhangelelwa enye indawo yobhala imviwo. Kubi kakhulu kangaba asilali sasiqala thini kuyibona lento. Eze istripi wonke umzali weyilapho iqala ukuyibona lamini lanto. Akumnandanga asiziva manje ngenxa abantwana bethu bangazofunda. Abazali bathi bebesalinde ukuba esisikolo sokhiwe nanjengoko bebethenjisiwe lisebe. Kodwa bebengakulindelanga ukuba singade sichiswe. Sikhalela uhulumende aqapha-qaphise ukwakha esikolo abantwana bakwazi ukubuya ngoba lento yenzeke ngexesha elibi kakhulu lasekupheleni konyaka. Isebe lezemfundo lithi libe nendibano noluntu ukuzama ukufumana izisombululo. Into yokuqala esiyenzileyo siyesavula icase kanye namapolisa ye-asi emveni koko sathumela amagosa ethu enze analysis yobana ngaba bungakanani na okanye idamage yenziwe ngumlilo ingakanani na. Ngaxeshanye ngexesha senza loo nto leyo sabe sinentlanganiso esihleliyo kwakunye nabazali SGB inkosi kwakunye namagosa ethu apho sizama ufumana khona isisombululo sale ngxabakaxaka. Amapolisa aphanda ityala lokutshisa nokonakalisa. Omnye wabafundi waye waleqiswa esibhedlele emva kokuba waye wadutyulwa ngelixa abafundi beqhankqalaza. Dungulwandile Mbulali, eMthatha. Mbukela umhlahlo wesimo sezulu yalandela emva kwekhefu. Mbukeli sizibeka lapho ke indaba zehora lokuqala emini siyabuya futhi ngehora lesikhombisa sobe sagiya ngalo likaMageba. Yebo sokhelela inkosazana uManzuzu umshazana ngishada ngamaqhoboza usale kahle.